Umbutho wezokuvikela emoyeni kulelizwe ubungaza iminyaka engamashumi 25 usebenza ngaphansi kwenqubo yentando yabantu. Kanye neminyaka eyikhulu wabakhona. Ububambe umkhosi wosuku lokuviliyela ukugubha lomlando ezindeni saseZwartkop eCenturion namhlanje. Umbutho ukhangisa ngegugu lawo. Umkhosi uzibule ngomviliyelo wokuhlonipha. Umbukiso wamabhanoyi iwona odonse kakhulu amehlo. Umbutho wezokuvikela wasemoyeni waqalwa ngo-1920. Ungowesibili omdala nozimele emhlabeni. Ukusuka ngo-2004 uguquko olulekelele kakhulu lombutho waba ngobandakanya wonke umuntu. We have a lot of female pilots since 1994 also, and even recently have our first African combat pilot in Makado. Then we also have under the choppers, helicopters, we also have our pioneers there, females. Umphakathi ubuyingxenye yalomgubho. Nezingane zamasosha azisalanga ngaphandle. Abanye babongwe ngomsebenzi wabo omuhle abawenzayo kanye nokuzibophezela embuthweni. uColonel Muwatse wesizinda eStelplaat eAir Force Base eKapa uhlonishwe ngokuphatha kahle lesizinda esisebenza kangcono kunazo zonke ezweni. I would share with anyone as a recipe is to look after your people, allow your people to use their brain to supplement your position of command so that whatever comes is not a one-man show. As we acknowledge the history of the Air Force, and as we celebrate 25 years of a democratic South African Air Force, may we rise to the occasion to help the nation dissolve the bitter barrier of race, religion and political divide. Lomgubho uzophuthula kusasa ngombukiso wezindiza lapho kugcina khona amagugu ombutho wasemoyeni i-Aircraft Museum.